Baba lingakahambi kukhona imfuyo ukukhuluma nawe. Kwenze njani manje? Ngisacela ukuxolisa baba. Ngisacela ukuxolisa ngalokho engikwenzile Nkonzo. Baba. Woza baba ngiyaxolisa. Ngicela ukuxolisa kuwena. Nesiqiniseko saleyo nto mama. Nesiqiniseko. Okay, mamela. Uzomela uxolise kuwo wonke ama-South African ngale nto ongenzeyo. Uxolise nakubona. Ndixelele isithunzi sami phansi. Okay baba. Ngizocabanga ngakho. Asihambe songena endlini uxolise. Ngizokuqopha nevili. Okay. Enhle kahle nkosikazi uyaziwa kumaxesini. Ngoba mina kusoze ngikuxolele. Futhi asakufuni la emzini wami. Ukwazi kahle ukuthi ngineshukela. Ngiphethwe isifo seshukela. Manje uyahambe lapha enkonzweni ufake ngisho nejongo ufuna unikeza ingculazi. Why udiqelela igama lami phansi? Udiqelela igama lesonto phansi? Udiqelela iNingizimu Afrika yonke phansi? Ugcwele la enkundleni zokuxhumana ngisho naseMelika bakubona wena. Bathi iSouth Africa athi abanjani? Unjani wena? Angizama ukuphuza. Kahle kahle unganikezi umfana noShevu. Ngifuna ukuthi ivideo yakho ngizokuqopha njengamanje ngiyisabalalise. Ngifuna nje uxolise eNingizimu Afrika. Not give me. Fellow South Africans and my family, I'm sorry for what I did to have sex outside the church in this open space. Ningizwile bantu beNingizimu Afrika yaxolisa unkosikazi ngalokho akwenzile. Uliyamxolela kwini okinini.